Ngiyakhuleka kwabezulu eliphezulu, ngiyakhuleka kwabesilo. Nina bakaSomnandi kaNdaba, woza ngangumlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Nina bakaMdayisabela kweliphesheya, uzalukazi zosala emanxiweni, amaxhegu ayokusala emzileni. Inhlehlanyovane kaNdaba ehlehle futhi ngoBulawayo yayithatha zonke iy'hlangu zombelebele, yayithatha zonke iy'hlangu zodlambedlu. Ngiyanibingelela bakwethu, nibingelelwa uMntungwa, uMntungwa kwiKholo Khumalo TV, intungwa lasenhla kwaSokhumalo, nina beqhawe. Abesilo ngibaphathele-ke nanku umuthi, igama lawo-ke kuthiwa undwendweni, undwendweni-ke umuthi-ke wezizwe-ke lona, umuthi-ke wezizwe, uxosha-ke izizwe-ke kumuntu-ke usuke-ke ephalaze ngawo, kuyaphalazwa kuyagqunywa-ke futhi-ke nangawo-ke undwendweni, nina beqhawe, umuthi-ke wezizwe, umuthi-ke wey'lwane, nina beqhawe. Ubuye-ke ungene nasentelezini ke, intelezi ke, intelezi ke yokuchela ke ekhaya ke, yokuxosha ke imimoya ke, uyangena ke undwendweni, nina beqhawe, nina besilo. Ubuye ke ungene futhi ke nasezikweni ke lemfuyo. Abafuyi ke bakholelwa ke ekuthenini ke lo muthi ke uyayandisa ke imfuyo ke yande, ikakhulukazi ke imbuzi ke zishaye ke amaphahla, njengoba ke nibona ke igaxa ke zimbili ke kulesithombe ke ngisifakile ke. Ngalokho ke abafuyi ke bakholelwa ke ekuthenini ke imbuzi no ziyokwanda, noma ke inkomo ziyokwanda, imbuzi zabo ikakhulukazi imbuzi ziyoshaya ke amaphahla, nina beqhawe uma izala. Kuyenzeka ke ukuthi ke lezigaxa lezi zibe ngale kuka kwezimbili, zibe ngale kuka 2, gcina sezikontathu, sezizine, sezinhlanu, kanjena ixhumana impela, ixhumana impela zande lezigaxa lezi, nina beqhawe ke. Kungaleso ke sizathu ke abafuyi ke ikakhulukazi abeyimbuzi bekholelwa ekuthenini ke undwendweni uyazandisa ke imbuzi, nina beqhawe. Abanye ke baye ke bawutshale ke entubeni, entubeni ke lapho ke kungena khona, kuphuma khona futhi ke imbuzi, bawutshale uma ngabe iphuma noma ingena ziweqe ke lo muthi ke, nina beqhawe. Kuthiwa undwendweni ke igama lawo, umuthi ke wezizwe, xosha ke izizwe, nina beqhawe, nina bembube. Kuyaphalazwa, kuyagqunywa, kuyachelwa ke futhi nangawo, kanti ubuye ke ube ke umuthi ke wemfuyo, nina beqhawe. Baphileka besintu, siyabonga.